Kanti wangishela ngigqoke kanjani? Kanti wangishela ngigqoke kanjani? Ngakushintsha njena. Akukhombisa ukuthi na uyabona uyakwazi ukungishintsha kodwa wena ufuna ukushintsheka. Kodwa mina akazi ungishintsha. Ufuna mina ngishintsheke wena ungashintsheki. Yazi uzongihlanganisa nabantu ngempela. Asikhulume mfethu. Kahle sobawuthe. Uyabona ukuthi sikwi-final destination njengamanje. You are about to lose umuntu omthandayo inhliziyo yakho yonke. uMadlamini ngaya ngize ngimlungise mina. Uthembeni mfethu because awumlaleli awumhloniphi. Siyanibingelela sinamukele njengenjwayelo igama lami ngingudlala Madifana that next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi masungibona escreenini sakho suke sesikhona ukuthi solungise izinkinga eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo but angikho happy. Abona namhlanje ngibuyele endaweni enomsindo kunomsindo wezimoto emva kwami nje angikhululekile la ngishuthela khona. Mewukuthi around Durban CBD cela ningitholele indawo engashuthela kuyona. Mhlambe unebhizinisi ongathanda ukuthi sisebenzisane sishuthele kulona, please come through sibe nendawo nje right because angithandi nami ukuthi liphele lolu hlelo because niyalithanda niyalibukela zonke izinsuku. Inkinga ezikhona email athi umjoloshow@gmail.com tethi umjoloshow@gmail.com yona email address oyisebenzisayo noma mhlawumbe ufuna ukusilekelela sithole indawo right ukuthi sishuthe because into ezokwenzeka soshutha i-episode siqede nikhale ngomsindo wezimoto wenzeka la ngemuva. Sifuna indawo right, sicela indawo right, silekeleleni ukuthi nisithole. On socials kakhulukazi Facebook, umjolo likhona ipage lethu noma usilandele Dlala Madifana. Before siqaleka sikukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. Yona i-promo code oyisebenzisayo each and every time ungena kwi-app or i-website yakwa EasyBet. Celeni kwami khona usisesinayo njengamanje ozala ngethemba lokuthi uzosizakala. Dadewethu sawubona. Usawubona bhuti njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nawe. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje sizokhuluma nawe. Siqale nje nge-introduction ubani sinayo namhlanje. Oh bhuti igama lami oyinkosi wakwaDlamini Sibongo. Dlamini. Siyajabula ukuthi sibe nawe la dadewethu namhlanje. Siyazi ukuthi njengoba uze la ingoba uneyinkinga mhlawumbe othanda okulona. Yini ngempela enze wa decide ukusibhalela? Ngingasho into engenzi kahle kahle ngibhalile la ukuthi benginenkinga vele emjolweni wami ne. Njengoba nje ngangibhalile ukuthi umuntu engitshola naye ngisho ukuthi ngibambisene naye. Yeah, sibanazi inkinga kakhulu umiphuzile. Yabo, yeah. So kahle kahle into enkinga kakhulu ukuthi if esephuzile ngeke afuna ucansi kakhulu yabo. Kanti mina njengomuntu wesifazane gcina nami sengasa enjoy yabo. Because ngasho nje ngithi hayi kunani kulifune kuze kusi makuthi ufike ephuzile. Nephuzile. Yes. Meme ngabe mhlawumbe engaphuzanga ihamba kanjani indaba yenu yocansi? Umuntu onormal akalifoni nawe ndeni. Hayi mengaphuzile ngasho ngithi right angifuna uqamba amanga. Right mengaphuzile nje uyenza ngendlela nami engijabulisayo yasibe right soba u2. Mhlawumbe omunye umuntu angasho ukuthi yindaba uzwadecide ukuza kwishow uzokhuluma udouble kanje uke wazama ukuhlala naye phansi wakhuluma. If you did i-response yakhe bekathini? Yeah, ngizama ukukhuluma naye yabo. But uyabona na ukuthi ukukhuluma nomuntu wakho ekade into eyenze ngayizolo uyabo. And then ngakusasa seni right. Useya okay, useni right. Usekubuza seni right but asho ukuthi mama yazi ngike ngakubona ukuthi ngithe ngivuke ekseni awungekho right bese yangibuza ukuthi indaba ngabe khona nokuronke ngikwenzi nje bade ngiphuzile yabo. So ngoba sisira sikhulume nje lento leyo yabo. Uyena uyalalela because ngizothini uyalivuma iphutha lakhe. Yeah, uyalivuma iphutha lakhe abone futhi ubrongi bakhe ngaleso sikhathi leso sinesifo sakhuluma ngaso. Inkinga ke iqala uma ngabe sephinde waphuza futhi aphinde enze one and yes one and the same thing. Manje angisazi ke nami sengize ngithi ake ngibhalele la mhlambe khona ushintsho olungaba khona noma usizo olungaba khona because ngiyamthanda yena shem ngaba manje ngiyamthanda and angiyiboni sihlukana naye phela nje ukuthi ngathi ngazama ukuthi elungise lenkinga le ukuze soba uthi usuba right. Umuntu wesilisa onjani mhlambe lo esikhuluma ngaye uma ungasinikeza nje brief of his personality?
ngokwe-personality yakhe shemu right, ngingasho ukuthi umuntu right, unothando, uyazi futhi ukuthi umuntu wesifazane udingani, financially uyangisiza nje, angifuni uqaba kulokho angikhalazi. Inkinga nje iqala meke waphuza. Lento iqale i-relationship yenu noma yinto nawe ibona sowuphakathi ukuthi hayibo lo muntu uphuza kakhulu than wena into ade uyi-expectile? No, angeke ngisho ngithi uqale sisaqala ukujola. Ayisaqala ukujola semkakhamba kahle kakhulu yabo. Wakhamba kahle kakhulu. Nawe wazi ama relationships mesaqala. Yes, sasibuye sihlalele nje even ngisho so2 endlini. Yazi le nto ayisenzeki manje. Kodwa nje sasibe sihlalele so2 endlini, uthola ukuthi siyayiphuzela kube mnandi sidlalela ingoma. Yabo. Inkinga ke isikhathi sahamba naye ke gcine isikhathi sesispenda kakhulu nabangani bakhe, then abuyebuya abuyele kumina sephuzile nami ngagcina sengibona ukuthi hayi cause ngangijwayele ukuthi ngibe ngimvashele mhlawumbe isonto lonke, manje sengimane nje ngifike lelo suku ngakusasa ngizihambele yabo because awusayi enjoy company yakhe. Yes, cause isikhathi angifonele ngisho edakiwe ngo3 intathu athi mama ukuphi ngimtshela ngithi hayi ngisekhaya, athi wosi yabo. Ngithi mina hayibo indaba uthi ngize ngalesikhathi ngineje mhlawumbe ayikhonto ephuthumayo ngiyabo sengize ngayijwayela nje futhi lo nto leyo ngiye because unokuthi yena angibuza ukuthi awena ufika la isonto lonke manje indaba usungasafiki kanje yabo. Yeah. So meke ngafika kawu koze kusi. Yes. I know. Sembe ukuthi mhlambe ulalele uzokuthi mayifika la asilalele and enze ngendlela ofisa ngayo nibambisane kwi-relationship. Yeah, ne? Siyahamba manje siyolanda ubafo simbeke la sikhulume naye then mase siyabona ukuthi mayifika la indaba yakhe ihamba kanjani. Khumbula ukuthi kumele sizwe omabili ama-sides likabafo elasese sesilizwile mase siyabahlanganisa ndawonye sizwe ukuthi indaba yabo ihamba kanjani ungayindawo. Mfethu hamba kanjani? Nansi indawo yakho mfethu. Ube la mfethu sixoxe njengamadoda. Kuyaphileka kodwa cha? Kuyaphileka mfethu. Hayi mfethu siyaphila. Siyajabula nje mfethu ukuthi uhloniphe mase kucela ukusondela ngapha. Ngoba nansi imbali yakho la oyenkosi uthi hayi asikulandi sikubeke la. Sizokhuluma nawe. Mengabe ke mfethu ngiyazi mina ungazi. But mhlawumbe ucomfortable because ubona umuntu omazi. Yabo. Mfethu into enza mfethu ube la namhlanje ingoba oyenkosi uthi sekhulume kaningana nawe but umuntu mfethu okhombisa ungamlaleli nje entweni eziningi enixoxayo but iside lakhe leyo ngifuna ukuzwela yakhe iside ukuthi kuhamba kanjani. Mhlawumbe nje wena mongakungichazela ngodadewethu umuntu onjani wena ipersonality yakhe. Isadidekile azi la bhuti. Ngikhiphe naluthi la ngisadidekile azi kodwa ke ngiphendule nje mhlawumbe lo mbuzo ongibuza wona. uMadlamini umuntu oright kakhulu yabo. Umuntu njengamkhetha njengoba ubone nawe nje ihlabazi olwandle kumhlophe lapha ngakhetha laphana ngithi umfazi ahlele ngovusa ngawo umuzi kababa. Manje ngiyaxakeka mase kukhona wena lana kukhona namakhamera yabo kukhona nesiqaqaqaqe ngasazi lapha emva kwami ukuthi senzani yabo. Kodwa nje umuntu oright kakhulu yikho ukuthi ngisadidekile ukuthi ngifunani la. Ngiyazi mfethu ukuthi usadidekile mhlambe njengoba udidekile mfethu. Ngifuna nje ukwenza ube comfortable. Ngiyazi sisehlathini kodwa feel at home. Umuntu wakho mfethu aware ukuthi khona izinto angekho happy ngazo kwi-relationship nangendlela enivakashelana ngayo. Mana ke uthi aware ngibuza kanjani phela awukubuze ngesizulu aware bakho lapha ngithola kahle uqaphele yini ukuthi khona into wrong umuntu wakho kule insuku ezedlule. Usho kanjalo kuwena noma uyangibona ngizokujida mfethu usho njalo mfethu. Awukahle wena usho ukuthi umuntu wami lo usuka lela siwakhona uzotshela wena umazelapho wena. Ngiyaqala ukumbona namhlanje. Uyaqala ukumbona? Manje uqala ukumbona usuzongibuza izinto zami naye zasekameleni. Phela lo mbuzo lo umbuzo wami naye lo. Mfethu yazi lo muntu angithi wona kusayintombi yakhe akukaphi umfazi wakhe. Njengoba kuyintombi mawukuthi awungilaleli mina. Maningi amajongo angasamhlwithi because akekho happy. Yabo. Because kuzala ngoba ufuna nilungise lento ekhona phakathi kwabili. Yabo.
angilalele bro mhlawumbe angikunikeze isikhathi ukhulume naye akutshele yena ukuthi because mina ngiyabona ukuthi mhlawumbe singathi sigejane noma singaboni ngasolini because ngathi kuyakumangaza ukuthi indaba zakho zothando ezingene ngomunye umuntu wesithathu anijwayele mhlawumbe ukufaka omunye umuntu endabeni zenu ukuthi asijwayele bhuti yabo ngiyayiqala nje lento yenzakala naye uyakwazi naye lokho into yokuqala hayi no angibenge indede sidadewethu naye mfethu indoda yakho awukhulume nayo ngizongena mhlawumbe la kumele ngene khona ube wena oyitshelayo njengoba nje ngikubizile la baby yabo hayi ngoba mhlawumbe yabo ngifuna ukuthi siwe something kunahla sesilungise ubana ngiye ngikutshele lento so kahle la into eyenzakalayo ngizokhumbula ukuthi ngake ngakutshela ukuthi hey uma uphuzile like ngasembedeni yabo awume manje uyibona le nto le uzoyisho khona la cha no ngenzela ukuthi silungise silungiseni kade angithi bese ngizama mana uhlulwe yini ukuthi lento lena siyiqedele endlini siyikhulume kahle yes inkinga ayiqedeleke endlini indaba engaqedeleke endlini ingoba ngiyakutshela awume after that uphinde futhi mana madlamini okay sengibile ngiyawo le ntshebe lena yona uyazelaphi le ntshebe lese sigora ke ngoba sisoma emva kwami lokho sifutheka nje usazelaphi sona mhlambe phela uzobezwa kangcono ngoba nawe ubazi ubona ukuthi mina manje kumele ngibanjwe yizo lezi igora lezi cha abazile kuzokubamba sokhuluma kahle la sokhuluma and mina besikhuluma kahle there's no need ukuthi uzobanjwe isigora there's no need ukuthi na mhlambe ngiloke ingenelele indabeni zenu ukuthi ngilungise nje into yenu sinibuze cha awume mfowethu uhlulwe yini ukuthi sikulungise siba u2 endlini yonto leyo uzamile ukukhuluma nawe but wamlaleli kube ngathi uyamuzwa but uphinde wenzele kwane indaba emadlamini uyakhumbula ngikushela yebo ngiyakhumbula ngesikhathi ungafuni ukungiqoma ngahamba ngalanda abantu mina ngenza njani cha uzange uzubala ngenza njani phela indaba okay uzange uzubalanda abantu kade ungishela uyazi ukuthi ngishiya inyama yami lapha erank lapha ngidla nezinsizwa ungibizela lo mbhedo ubuka ama-camera la uzongihlanisa nabantu cha angizile uzobukanisa nabantu yes angisho ukuthi ukade ungishela wabiza abantu nawe cha wabizanga but then if wena wakwazi ukuthi ungishele mina ngade ngingakufuni sengiyakuthanda ke manje senginezile ithuba mase ungasangijabulisa kufanele ngenze njani mana ke ngoba phela ngiyakuthengela ke naney'ngubo ke kuzona zonke iy'ngubo wakhetha lena ke veza amabele ufuna ukumthama ke phela le ntshebe yakho cha phela Nkosi yami sengenzela ukuthi angithi awungizwa wena awungizwa mina mangabe ngikhuluma manje ngoba kuvela ibele nje lapha lami ukudla kwami isithelo sami sibuwa wonke umuntu lapha ke umuntu imake ingubo singenaphi ingubo kulento esikhulumayo la ingubo lana sikhuluma ngomuntu siqu sakhe and angithi uthi wena umthengele ingubo nansi ingubo ayibone kungcono ayigqoke namhlanje yes mhlawumbe uzongibona kangcono mhlawumbe lento engizoyisho uzokuyisho manje uyashuqula wena uma uze kumina la wafika le ntshebe yakho awushuqule ngani phela ngangishuqula ngoba wathi uyamthanda umuntu oshuqulayo wathi uzongigana mangabe ngishuqula sengikhathele ke nami phela manje sengifuna nabanye bengibone hayibo because manje uyabona ukuthi le relationship izokuthi wena uma ungalaleli thathe nje mfethu eceleni ukuthatha ukubekele kude ukuzulu yes yazi kuthiwa amadoda akazulu anenkana nekhanda exactly nami nguzulu ngokwami but mfethu ngiyakwazi ukumlalela umuntu wesifazane engithandana naye ukuthi uthini sikhulume sibonisane manje uyakwazi kumlalelo wakho kakhulu ukumlandeke nami ngikhulume naye ngimlande ngemthetho umlando umlethela uzokhuluma uthini nowakho usahlule ukulalela mina cha mana yazi ukuthi into engicasulayo emadlamini yini ukuthi wona uzofaka indoda yini kubungalanda umuntu wesifazane ubungalanda ingane omunye onjengawe nangu umuntu wesifazane umhlulekile nje wena usiza abantu usiza abathandanayo ngilapho ke la ngingena khona ukuthi abantu abaningi engabathandanayo mina ngiyangena ngibalekele yabo wena shuthi kuwe makubheda ngwena oyilungiselayo impela akaze ngizwe ke inyanga mina eyilaphayo mina ngile nyanga enjalo because awukazi ungibone mina ngime kanje kwicamera nomuntu engithandana naye because sihave yabo mhla sangaba happy nathi siyakwabanye siyolunga yes uvumela ukusizwa siyavumela futhi ukuphuma siye kwabanye abantu shuthi nje mongaba nenhlungu ungeza kumina wena wakwalungisa indaba yabantu othanda ngalungisa indaba akufuni wena lokho wena ungeza kumina phendula lo mbuzo emafethu sizolwa noma sizokhuluma mina ngifuna awukhulume emadlamini awukhulume
isikhathi siyahamba. Thini mina manje? Uzothini mfethu because usekutshelile inkinga anayo ukuthi wena mengabe mfethu uselokhunjaneni uphuzile. Mhlambe wathi ngikwenza understand. Usisa kahle ukuthi unenkinga nawe etheni. Athi inkinga engalungiseka. One, wena uyaphuza kakhulu and mase uphuzile ufuna ukulala nayo udu. Kanti mengabe ungaphuzanga nisha nje ucanso likahle ni enjoy nobabili. Mengabe uphuzile usuyomxena ngepipi one way lokho umnikile lo. Wena ususela umuntu wakho ke lapha wena. Hawu. Madlamini. Into yokuqala enginyanyisa ngawo. Uzokhuluma into yami nawe yasekameleni. Usuyangiyanyisa mina manje. Sengiyangiyanyisa mina manje. Usuke bafa. Ngifuna ukukhuluma nomntwana. Usufuna ukungishaya manje. Yabona ke ingakho ngingakwazi ukukhuluma nawe vele wenze nje. Vele wenze nje. Emadlamini. Into yami nawe yasekameleni uzoyikhuluma la phambi komhlaba wonke. No umhlaba wonke ngoba ubhuti ngikhulume nobhuti uyamazi inkinga zomjolo ikuphi inkinga njengoba ngila ngenzela ukuthi silungise mana ke uma ilungisa inkinga zomjolo usungazofaka yasekameleni iyona khona umjolo wami nawo right yini inkinga ondoda ngiyakubuza ngizofika njalo kuwena awukho nje kude yazi awukho nje yazi awukho kude Baba angifuni ukulwa nawe ngifuna sikhulume kahle. Ngicela utshana umntakho ondoda. Yini inkinga yakho awume lapha ngifuna ukubuka yonke into kahle awukhulumi yini uthini Okay asimthathe uMadlamini simbeke eceleni sikhulume sobabili menthumele njengamadoda. Jayami umjida sobabili sinabantu esithandana nabo ngani. So njengoba sinabantu esithandana nabo kumele sibanakekele, kumele sibathande, kumele sibalalele futhi yabo. So akusiza ukuthanda umuntu ungayifezi idingo zakho ungamlaleli futhi la ngekho ibikhona. Wena mfethu uMadlamini usekhale kwene couple of times ekutshela ngento eyodwa. Wena uMadlamini ngokumfanele nango 3 uthi akese kuye. Intombi yami phela vele angithi noma ngafuna noma yini nakho intombi yakho akusiyena umbanzi wakho. Lo muntu unekhaya kumele aphume kulo. Ma wena usubhuti wakho umkhulumeli manje uyakhuluma. Cha mina angisiyena umkhulumeli phansi mfethu yabo mina ngiyijongo nawe ijongo. Mewukuthi mfethu khona intombi ezilahlile kanje ezinamadoda abaxhaphazayo sozithatha intombi yami njalo leyo usho kanjalo yewona intombi yami leyo ngikwenze elahlile intombi yabani eyami leyo ntombi uthi lahlile ngifuna ubone ukuthi amanye amajongo azoyithatha intombi nokuthi ngcono ngobuzwa kahle awufuni ukulalela because lo muntu akafuni inhlukano ufuna nilungise la kunakele khona ufuna ungadakelwa kuyena mengabe nje uphuzile wazi ukuthi uzomhlaba uduku akanqabile nekheke dela akakuvulela lonke but ngesikhathi esiright nangendlela eright yabo nanento yakho ngabo 3 ekseni akayifundo eMadlamini ufike wathini kumina ufike wathi anginiki imali angithi wathi ngakunika imali nakhe saye embedeni yebo wathi embedeni anginelisa yebo ngiyakwenza manje kanti ufuna angishongo ukuthi enza kakhulu phela angishongo ukuthi enza kakhulu angithi ngakunika imali awunginiki kakhulu uyanginika yebo kodwa unginiki kakhulu imali yindaba lokho kunye ukwenzisise mawuphuzile mawurathi ukwenza kahle uyabona ukuthi konke wrong la mana yinto nenkinga nakho hlahla utshwala noma ukuthi ngilala nawe ibona ku anginankinga notshwala anginankinga ngaphuza utshwala bakhe anginankinga nabo kodwa nawe sekuyinkinga ukuthi uzohamba ubuye bese uzala kumina uzongifuna ucaca ubusuku bonke kumele ngenze njani kanti kumele wenze njani ungifonele ngisekhaya ngabo 3 ufuna ngenze njani ngabo 3 ufuna ngenze njani wena ngazi ke nami ukuthi fanele wenze njani fanele unciphise yabo le ndlela okunika ngayo imali kumele wenze ngayo nje kanjalo ngasempedeni hayi ngiyalengwa namhlanje yes ngifuna silalelane sibone isilenkinga esinayo silungisa kanjani because njengoba nizela mina ngifuna inamba mfethu nixabene noma kunodwesho likhona but ngifuna siyilungise inkinga ekhona phakathi ubani igama lakho uzolungisa ubani yalungiswa ingakho mina ngikhuluma kahle nawe uphakamisise engathi bengazoliwa la ngibhizi ngayo lento engiyenza la yabo nje ngibona ngene ilanga ngiyongibona ngihleli nabanye abantu uyaphuza utshwala angiphuzi uyayidla inyama angidla inyama uyalibuka ibhola kwathi ngiyalibuka hayi wena
Okay ngifuna ukukhuluma nayo le ndoda lethi ithi iyalungisa uyalungisa wena Lo mshita mfethu. uyalungisa Ufuna ungidelela lo mshita. ngifuna ukuzwa kahle ukuthi uyalungisa Yebo. ulungisa imjolo yamanye amadoda cabanga ke shizwa wena bese ucabanga ukuthi ngezwe mina nje Mfethu, anguzwa madam uthini uqonda ukuthi njengoba ngize la shuthi ngiyahluleka emadlamini yebo ngithe kuwena mina masinenkinga ngisho ukuthi hlala phansi siyakhuluma siyakhuluma Manje into yenza uyashintsha yini uyashintsha yini ngoba nawe awushintshi Kungangani? indaba ukhuluma sengathi uthi mangabe ngikutshela into lonto leyo uyayenza noma mangithe ishintsha Yabona, uyashintsha sikwi-final stage wahlula la iyahamba le ngane uzoyithatha wena noma ingathathwangi mina kodwa khona abazoyithatha obani nabo yini ngathuna Angazi. mana emadlamini lento le nihlelile hlahla Ahlelanga. ngizongibukanisa nezo kahle No, phela ngihle ahlelanga. nihlele yonke lento le Ahlelanga. shuthi amadoda akho lawe amadoda akho onke lawo Bengizowabizelana ukuthi azokhuluma nawe indaba nanga phela ekhuluma inonsense lo ngikhulumela nje umbhedo wena ngikhulumela inyongo wena baba ngikhulumela nje inyongo wena baba uyalazi kodwa iqopha lona baba uyalazi iqopha ngizokuqobhisa lokho hayi ngizokuqobhisa mina tshela qobhisa impela mfana wami awusuke nawe ngabe ngibizele iziqaqaqaqa nje lezi zoshibhoshile isigora awusimisele naki ngeke ngilokho ngikhuluma naso mina angithi ubabizeni awumsuse eduze kwami uzophinda futhi usukuma uzongishaya uthangisele lokho indaba vele ungezwa mfethu kule show mfethu asifuna abantu abalwayo nokushawa kwabantu besifazane so ungayenzi lokho awukuthi uyayenza endlini wrong manje ngiyakushaya mina endlini ngiyakushaya endlini ingakho ngibizana inkulumo ngishiwe half uvela usukuma wenze njengoba kade uwenza Cha, yazi mathiwa ngiyaqhubeka ngiyakhuluma Cacula, ngabe mina Cacula ngiphelile uMadlamini. ngabe ngiphelile yambona indlela agqoke ngayo ugqoka kanjani nje tokuqala into ngicasilayo kanti wangishela ngigqoke kanjani kanti wangishela ngigqoke kanjani ngakushintsha njena akukhombisa ukuthi yena uyabona uyakwazi ukungishintsha kodwa wena ufuna ukushintsheka kodwa mina akazi ungishintsha ufuna mina ngishintsheke wena yazo ungashintsheki zongihlanganisa nabantu ngempela asikhulume mfethu kahle sobawuthe uyabonana ukuthi sikwi-final destination njengamanje you are about to lose umuntu omthandayo inhliziyo yakho yonke uMadlamini ngaya ngize ngimluze mina uthembeni mfethu because awumlaleli awumhloniphi awumkhathaleli kahle kahle sisho kanjalo ubani uyabona uMadlamini ngabe muhle kanje imina wonke lo okusho khona ukuthi ngiyamthanda kodwa phela nilalela ukuthi uthini kuwena yabo akasho mfethu ukuthi ungamniki ini uzomnika but ngendlela eright lomnika ngawo mengabe ungadaki uMadlamini shuthi uma senginika kahle uzophinda ubuza utshana le ntshaba yakho ukuthi hayi ke usenginika ngendlela eright ke manje angithi uzobe sewulungile lapha asisekho sinokuthi ngibizele uyalungisa kuphela mina la ngikathatha ukuba nje wena wenza kahle mangabe ngikutshela something uyayenza lonto le ngishoyo ngaba sifika ngisho ukufika kuyena ngaba zange ngifike ngisho ukufika mfethu yenzelani lento yenzayo uyenzelani lento yenzayo iyona yiphi into engenzayo ukuthi ungamnakekeli umuntu othandana naye uMadlamini ngibuka muhle kanjani nje manje kulungile mfethu nawe lokho ngitshela ukuthi Ntombi ngiyayibona ukuthi inhle wayi manje kulo kufanele ngiyibuke ubuhle bayo ufuna ngize ngiyihalele kade ngiyibambile mfethu uthini manje ufuna ukhalela manje ukhalela intombi yabani ukhalela intombi yabani nawe lokho wenza ukuthi ngeke utshene ukuthi intombi yami ukhuluma ngoha ngeke umjida nawe udlala ngami mfethu uyabona nawe ukuthi udlala ngami ngiyayibona ukuthi intombi yakho ubizwe ngitshela ukuthi ngiyayibona yes ngiyayibona ufuna ngize ngenze nini ngizishelwe yimini noma nami ngize ngivuke umfana mhlambe ngiyihalele ngeke mfethu angibahalela abantu abeza kushow mina sikhulume nawe sobabili yabo yini ofuna ukukhuluma nami okay asiye lapho yini ofuna ukukhuluma nami mfethu shuthi wena ungilaleli wena akezwa vele ngilalele kanye manje ngesikhathi sami yini ke lo ufuna ukukhuluma nami ngifuna ukusinilungisa indaba yenu yasekamereni noma indlela owenza ngayo izinto nanokuthi uma udakiwe enciphisa indlela owenza ngayo kusisi ungadakelwa kusisi uma ukuthi udakiwe ungamboni ongcono because akali-enjoy ucansi lwenu bengabe udakile Madlamini ama-drinks into yokuqala ngaqala nawo lonto leyo siphuza ndawonye endlini angaze ngikuphike konke mina lokho angaze ngikuphike futhi angaze ngithi nginenkinga nokuthi uyaphuza angaze ngize ngithi nginenkinga nokuthi uyaphuza
manje phona yini besinzima ukuthi ungitshele ngakutshela nje wake washintsha yini angikaze ngikutshela akazungitshela wena ukuthi hayi awuneli hayi ngishaya nje ngiliqhude nje manje awazuzisho zonke lezo zinto kumina seke ngazisho uma sengilande kahle ke imbiza ke manje lapha sengichathisa ke sengifuna wena ke manje usuyakhala futhi ngifuna mawuphuzile wena ungidi nanokuthi ngize ngibe on vele uyashutheka nje Awu ngisho romance kuthiwa kayenzi mana ungenaphi manje lapho ungenaphi awume ungenaphi lapho kusho usisi nje uthi vele ulushutheke kusho usisi nje uthi vele ulifake awumlinda ukuthi abe on vele ulibhuxele Madlamini yebo uyajabula manje uhlekisa ngami kanje Angeke singawo ngikhuluma iqiniso angithi wena manje ungenza umuntu onga-appreciate nawe ukubona uthi uyangenzela izinto nani uyahleka wena ntshebe kumnandi wena mfethu uyahleka wena ungihlekisayo mina otherwise jabule ngicela ukuthula-ke mfethu ukhulume nomuntu mhlawumbe mina no-wrong yini uma kukhuluma abantu ababili abathandanayo yini wena ekuchazayo uzuhlekisa yona lonto leyo angithi Sengicela khuluma nomuntu wakho-ke ngendlela azophatha ayodibana esikhaleni kaNtombela mfana wami ufuna ukubuka kahle wena ngiyakubona awukhathanga ngempela inkinga ukuthi ngeke ngithole ngihamba ngena hamba naso lesigoma sakho esikhaleni kaNtombela kanti naso siyashayeka ukuthi phela sesingayibona ukuthi sinamandla la phambi kwamakhamera siyashayeka nje kalula baba ngiyacela mfethu udlame simbeke eceleni sikhulume zabantu abadala abanengqondo esebenzayo yabona mfethu yinhle intombi yakho intombi ziphelele ungafuni mfethu izihambe ithola abanye abantu abazoyiphatha kahle ukhona wena yabo ilalela umuntu wakho ukuthi uthini wenze into ayifisayo yes ngeke phela uzuba umuntu operfect but lalela mfethu ukuthi umuntu uthini yabo ungaveli ebanganeni bakho nishayijiki ngibuze kubo2 ngabo3 mengabo ubuye ekuseni ufuna umuntu wakho abe khona umhlaba umshiye kanjalo awuyi-enjoy nalento yenza kwayo wena futhi mhlawumbe wezinye sokungazazi yabo leyo nto leyo yazi mfethu kwayena imakhe inhliziyo yimbi ngaze kuphele ngathi ukuthi uyamdwebula nomqondo wakho ube wrong yabo ukuthi serious kanjani lento sikhuluma ngayo ngiyakubona lo aze ngisamangela ngempela ukuthi uMadlamini ngazenza into kanje engibizele bonke labo bantu abalapha phambi kwami namakhamera la ehlule nje ukuthi ubungeke ke mhlawumbe ukhulume nanami efonini uzozwa kanjani efonini usahluleka ukuzwa ngikhuluma nawe live uhlalile nawe phansi wangabulalela not kabili but a couple of times yabo so ingako ke namhlanje sethi akaje uhlala nawe la kukhona abanye abantu perhaps maybe uzolalela yabo mina mfethu angilwi nawe ngifuna ithi phela le show iphele mfethu ukuthi ngiyakwazi ukulungisa izinto uyamlalela umama mhlawumbe unciphise nasejele ngoba mhlawumbe lona utshwaleni hayibo sengizotshana nanguwe futhi nginciphisa utshwaleni konje uthiwa uphuzi wena ngoba ingakho uthambe kanje awuphuzi utshwala hayi ngosaka ukuthi ngithambile ke mfethu uthambile vele ngiyazi kodwa phela musu kushwada ngeke phela ungitshatsha ngiyakutshwala futhi ngiyakuhlala nezinsizwa ukuphila nezinsizwa manje mina uthi ngenze njani lo muntu akakalaleli mfethu exactly nami kuba kanjena that's why ngicine sengiyekela ngoba yabona ukuthi kuzoze kuye fa ngcono ngivele ngiyeke Madlamini awushuqule ngani ngikutshelile ngathi angisathandi awushuqule ngani angisathandi ukuthi kuyashuquleka mana bafuna angifuni ukumshaya ngifuna ukuxoxa naye ngifuna ukuxoxela eduze kwakhe eduze nje ngeke kube seduze kwami ngeke ngikwazi ngifuna ukuba seduze nje ngeke ngikwazi buka manje usabisa usisi naye hayibe buka mfethu into ekuluzayo buka into ekuluzayo ongasondeli nje futhi kumina kwamanje mfethu asikhulume kahle sobabili njengamadoda sobawuthini mfethu siyameqeselana manje mfethu abo mina mfethu nginabo abangani yabo but angibafake emthethweni wami angibatsheli indaba zabo so nawe mfethu noma unabo abangani but abangangeni endlini zabo
showcase wena into eziningi ezenzakalayo bazazi abangani bakhe yabo ezenzeka emjolweni wakho unokufona unabo ufonela intombi yakho yabo so intombi yakho ethi la ayizeli ukuzobukisa nawe noma ukuhlolwa nawe noma ukuzobukisa but izokutshela ukuthi ilalele wenza u1 2 3 ehappy nawe uyambona lo muntu ugcwele ngawo uphephe ngawe but into enixabanisayo utshwala yabo ukuthi wena uphuzela kuyona izinto zenzayo ngilalele mfethu la sikhulume nje ngomthumela sizwa yabo uma ungashini mfethu yabo la sisibhaka ya and akekho omunye ozomthola mhlawumbe uzozisolela ozokuhlupha ngoba manje kuwena uhluphaleka ngiyakuzwa kodwa into engicaselayo nje ukuthi angibizele phambi kwamakhamera mhlawumbe siqolise ngokuthi ukubizele phambi kwamakhamera but ubone kuyiyona option ekhona ubungeke kodwa mhlawumbe nawe-ke bafo ungitshene mhlawumbe ngaze sekuqala hhayi nje ngiqhamuke nje yonke into isikanje singiyalanda yazi into engizoyenza into engiyikhiphile episode sokugcina ngokulungisa kanje sobabili bangangeni abanye abantu siyavumelana uyangixhaphaza ngisho ukuthi siyavumelana ukuthi ngoba uma ukuthi wena uyavuma ukuthi uyibhengane le uzoyiphatha kahle uyilalela ukuthi le episode mina ngizoyibona ngengiyikile but siyaphinde yangitshela ukuthi khona into eyenzakalayo phakathi kwenu ngizoyikhipha abantu babone ukuthi wena umuntu onjani Emahlameni khuluma nawe nje sangithanda yini Ngiyakuthanda ingakho ngithi la ukuba ngisakuthandi ngabe ngivele ngakuyeka. Ingakho ngithi la ngoba ngisakuthanda. Kodwa bengamele uyenze yonke lento le ubungangifonela sikhuluma ucingweni. Ngizamile ukukhuluma nawe. Ukhuluma ecingweni ngikusiza. Uzongizwa kanjani ngikhuluma efonini hluleko ngizwa ngikhuluma nawe kanje sisoba u2 endlini. So wena ufuna ngenze njani manje ngiyakutshwala? Angisho ukuthi ukutshwala. Ngiphezi. Nciphiso ngcono. Awume. Khuluma abantu abokuthusa. Yini kanti ke ngakho? Yini ke? Unomfuna ngisondele ngixoxa duze kwakho. Sengitholile baba. Uqhubeka amadlamini ngiphazamiswa le tshebe le. Ya, engakusho ngathi nciphisa. Utshwaleni angisho ukuthi biyeke nciphisa. Uphocansini. Uphuze nje ngale nje yabo nje akhumbula saqala ukujoza siphuza kanjani. Sihlalele so okay angisho ukuthi yena uhlala abangani bakho. Angiphoqa ukuthi uye kuhlala abangani bakho uzophuza nami. Okay mana nginciphisa kuphi ocansini noma utshwaleni. Awungibhalansise lapho. Ngisho ngithi nciphisa otshwaleni because ngiyazi unciphisa kwakho otshwaleni unciphisa kwakho ocansini ngoba muso right she. Nginciphisa otshwaleni. Hayibo. Nginciphisa otshwaleni futhi ngeke phela shoot mina ngisahlala ka nenze lapha. Ngithi nciphisa otshwaleni ngoba ngiyazi ukuthi unciphisa otshwaleni nasecansini kuyancipha. Kanti uphuzani bafini le booster yini le booster oh kambe ngizwani manje isikaqaqaqa uthembe sona yinto isixexisa manje yabo cause ungathi wena imfihlo yakhe ilele lapho utshwaleni lo mjita mfethu imfihlo yakhe isotshwaleni yini lo iphuzayo baba emadlamini ufuna kwenzeka yonke le nto nokuthi akuyonto sami ukuthi kwenzeke kanje ngiyaxolisa ukuhleka but ngiyabona ukuthi uyala ufuna ukuyeka utshwala ma uyasazi Stella wena yazi corona uqale udidekile jwayele ukuphuza odrink lapha bo my friend abangena acid kulungile mfethu ngenxa yesikhathi asiphume nezo mfethu uyamlalela umama uyamuzwa uthini noma mhlambe kuwena kuyijoke konke lokakushoyo usazoqhubeka nje uyiphilela impilo yakho umadlamini ngoba ngimthanda ngizomlalela ngizozama unciphisa lawo ocansini yabo ya utshwaleni sobona yabo ongamane manje uma unciphisa utshwaleni ufuna ukububa umthinta kahle because yena ufuna umthinta usobhapha yabo na emelibona livukile abona ukuthi livukiwe alibhustwanga lilona alibhustwanga bhiya alibhustwanga sigoloko yilo le yabo shuka sase ngingadawa bese ngiyabuya kuphela utshwala egazini bese ngishaya kahle sengiphila ufuna lokho because uthi akakuenjoy bengabudayi
Ilo nto siba njaya soyangithola ke manje. mana ngenze njani mina malivuka-ke lapha ke ngidakiwe-ke nginaye ngimbuke ake ngiqale nje kuwena uma livuka unentombi wenza njani Ngisuke ngingadakiwe. Ngiyalifaka bo. Ngiyawubusheka nje. Zonke phakathi. Manje mina ngenze njani? Kodwa phela ngeke ngifake. wenza njani Ngenza izinto zakhona ngibambe kahle umama ujabulise. Manje mina- Mase sengibona ukuthi uready kuyimani nje. manje mina uqonda ukuthi mina shuthi umama ngiyamhlukumeza ngala ngimnyomfoze nje noma kanjani Ukuthi uke wakusho lo ukuthi awumlindi nanokuthi. kodwa lezi zinto into zami naye zasekameleni wena isibindi sakho nje Nkosi yami yazi indoda enjani nje lena ekhuluma indaba zenye indoda nje yena awugunde leyo ntshebe yabo ukuze kuzobona ukuthi umfana hla susa nje leyo ntshebe ngoba ngiyakubona athi nayi dida lomqondo lo susa nje intshebe le suse mama mina ngizokulalela yazi kodwa ngicela into engiyicelayo ke manje ukuthi ungaphinde ungibizele mina le ntshebe lelo ubhebhenene lo ngoba manje uyisa futhi lo mfana lo yabo uyisa uyabonala ke umfana ongazeyidla inhloko nezinsizwa uyazi inhloko mbu akayazi Uyamkhona ko restaurant Angazi. uzobona Yeah. but mekuhlupha futhi uzosazisa. Yeah. Ngasho kanjani. Ungafuni bethi intombi yakhe ilokhu ibuyela la iyeme. Because mase sengibuyela lana nge-science sense futhi fangibile ngidlulele kwamanye ama-show okuthola abo part nomushi. Yabo? hayi ngizomlalela mama Ngoba impela mfethu uzolahlekelwa isithandwa sakho nje. Mongakali. Siyabonga mfethu ngesikhathi sakho. manje mina Wethu. Hayi, dadewethu ngibonga isikhathi sakho siyabonga kakhulu ukuthi usinike isikhathi sokukhuluma nathi. Ngikephi madoda iphi ikhamera yami? Lele. Khona ingoma engifuna siyivule. Yabo, esivala ngayo bisho namhlanje. Uzovuma nawe mfethu? ethi Angithi wena umZulu wena. Iy'ngoma zakwaZulu uyazazi. Hayi-ke waza-ke impela. Waza. manje ngishaya ihlombe Phela wena ushaya ihlombe wena ngena la. Hawu baba kaStella uvela mfake ngakhuluma. yabona